ungaganiwe khona izinto ezikuvimbayo khona izinto ezikunqandayo uma ungaganiwe ngoba umuntu obukela engahloniphekile ngisho nakwabadala asebelele othulini lomhlaba awukwazi ukuthi ukhulume nabo ngoba wena awuganiwe awuphelelisile bengingathi insizweni asithi masihleli singagcina ukuduma ngokuthi senza kahle kwezinye insizwa sishayisa la table senzani kepha nasekhaya akabonakala lo yamuntu ohamba emva kwezindlu akabonakala lo yamuntu obonakala ethothobala ikhaya elinyathela ngokwesaba umuzi wendoda akalethwa ke wamlanda ngenkomo zoyisho omkhulu wasebenza zaphuma ephangeni walanda umakoti abuku umsizwa nobudoda obuphelele umuntu engenayo umalokazane engenayo umakoti ubhlungu ngoba masikhuluma siyala kulezi inzuzo namhlanje Zimdollar uthi uyagadla akaze igama lave naphi lisicabekiso nje ngoba abantu sekufuneka bafihlelwa amaqiniso mawukhuluma ngeqiniso umuntu omubi kodwa nje ngiyabonga insizweni ezikwazile ukuthi zisehlule lesimo zayivusa imizi yobaba bazo yabona nje obusho nje nasendimeni ngiyabonga nje kubafowethu abafana nomfowethu ushwi awumadoda ugogo Khelina ngoba fanele ukhuphuke mfowethu osigwebo namba hayi ungenile ebudodeni usigwebo kwenza ukuthi ke unqandeke kuthiwa usibalo senzani awukhulumi noma yini mawuganiwe ezinye izinto uzenza ngomnyama uzenza ngonyezi ngoba uhlonipha amakho noma ikhwa lakho osibali bazothini umakoti uzothini umkhwekazi uzothini kodwa umuntu ongaganiwe umuntu umbona enqamlindi angebiyiwe nje fohla nje eza noma yini vele umuntu ongaganiwe omunye uzosolo ubani abekho abasemzini abazothi hawu wenzani umkhwenyane kanozibani manje ingakho sikhuthaza ukuthi okusiqoqa kakhulu Zimdollar ngabe kuningi sesakwenza saveza amandla obusizwa ukuthi ngokuhlonipha kokubanjwa ngamakhwe nokuganwa ubuka ngisho ingane zakho vele ngisho ukushaye ngempama uthi ngoba ngiganiwe ngivele ngoba ngikhulisa abantu abami kulungile ke ngikuyeke lokho kuzodlula awu asibonga kakhulu ushiya abantu siyabonga kakhulu kubanani boKhozi FM iphile Zimdollar nomdonso hayi siyaziqhenya ngempela ngokuthi ke siyilandile insizwa ke usomnandi kuyiyo ke inyanga yamadoda sizogcizelela nje ukuthi insizwa aziganwe imbuzi nembuzi